Ngiyabingelela ababukeli bomkhanya kude TV, uSithembiso Celelo, King SMC, Mr Delicious, uShoti, abafethu ngiyanibingelela nje nonke kuma viewers lapho, uVusi laphana nokhulekani baphathi bomkhanya kude TV bafethu channel bafethu bafethu sifuna nje ukuthi ibonakale bafethu isucceed abafethu ngenxa nje bafethu yokufundisa kwayo. Uyabona, so siqhubeka kanje bafethu unisubscribe, niqhubeke nje bafethu unilike, niqhubeke nje bafethu ni comment ukuze i-channel yethu ikhule, silekelelane nje bafethu ngoba la inhloso ye-channel bafethu ukufundisa ngokuthi ukuze nalabo abayitshela ukuthi benze izinto ngoba ecabanga ukuthi edele kulula babone ukuthi akukho lula. Uyabona, bazi futhi abantu babe ne-information ukuthi ijele indawo ekanjani. Yabo, ungaze kube ukuthi umuntu sekufuneka azenze icala ekhona ukuze aphi afika abone, cha akezwe ngathi sesiphuma khona. Yabo, so ile nto ke ekakhulukazi ngale channel. So njengamanje ke bafethu ngilana ke kune statement la esigcwele nje kakhulu even la on socials ukuthi iboshwa umuntu nje wakwaboshwa uphuma ejele bayahlanya bonke nje abantu abaphuma ejele bayahlanya nje ingqondo yabo nje isuke ingasasebenzi kahle. Hey ayi ngithena impela mengithi ngiyayibuka le nto ikhulunywa ngasho ngathi ayinansi imihlolo. Yabo, ngifuna ukuthi I just want to dive deep kule yonto ukuze abantu babe ne-understanding because isizwile abanye babasebenzi basejele abangojele beyiveza leyo nto ukuthi hayi yabo nje ubona isiboshwa kufanele wazi i-ex-con nje i-ex-con nje bafethu iyahlanya bezwa leyo. So i-perspective yabo ke le mina ngize manje to come up with to show noma to give you guys i-perspective yami yabo. So ake ngisho kanje nake iyenzeka leyo nto ukuthi uthothi umuntu uboshiwe uma esephuma ngaphandle mosuthi nihlala naye niyambona ukuthi hayi engathi akasayena lo owayekade eboshiwe, lo muntu esamgcina nje eboshwa la hayi ngeke ingqondo yakhe engathi sithanda ukuthi iphithithi. Yabo, ngifuna ukuthi ngiyivezeke lento. Uyabona, mina ngokwami into engiyibonile ngayibona oh nayi inkinga. Yabo, yabona abantu abaningi abajwayele ukuba naleyo nkinga futhi hayi bonke kodwa i-most yabantu uthothi base kanjalo umuntu usephuma ejele sengathi ingqondo yakhe sithi PTT. Omunye mhlambe useyahlanya nje straight ngempela uyabona hayi yabona le nto le asafuni nokugeza. Uyabona le nto le usehamba egqoka isicathulo esimnyama nesimhlophe ngala. Uyabona le nto agqoka icathulo ngefana agqoka iteko ngala nophaqa ngala. Uyabona ikona ke ezwa le nto ibhlue sekwazi ukulibopha ngebhande la ekhanda. Uyabona uthi uyithethe isiqhoko manje. Yabo, sekonakeleke ngempela lapho. So into engizama ukuthi ke ngiyivezeke la ukuthi ke into eyenza leyo nto. Yabo, uyabona mina into engiyibonile abantu abaningi ababa nenkinga ukuthi ingqondo ithi PTT. Yabo, uthola ukuthi umuntu ongekho strong. Abantu abafana abantu. Kunabantu aba strong ngokwendalo. Kube khona abantu abangekho strong. Ayizwa lonto enough to bear with ama challenges abasuke bebhekene nawo. Uyabo, so yenzeka kanjani ke lento? Uyabona mina ngagwetshwa u12 years. Yezwa, uyabona u12 years mina ngawugwetshwa wangihlukumeza. Yabo, wangihlukumeza kangangokuba ngesikhathi ngigwetshwa ngakhala ngisho inyembezi. Ngikhaliswa nje lo 12 years, 12 years. Uyabo, umbuzo wami ke umuntu ogwetshwe u15 ke yena ukhala kangakanani? Umuntu ogwetshwe u18 years ukhala kangakanani? Umuntu ogwetshwe u20 ke kwenzakalani ke? Umuntu ogwetshwe u22 na? Ogwetshwe u25, ogwetshwe u30. Uyabona ke mase siqala sithi 30
35 40 45 hayi bese kuba yilabo abantu kuthiwa bagwetshwe lento ekuthiwa udilika jele. Uyabona iningi labantu uthothi bagwetshwe into ekuthiwa udilika jele noma uqala ku30 kuyaphezulu. Labo bantu labo basobe begwetshwa ngempela ngendlela eyisimanga yabo. Uyabona lento yokuthi PTT kwengqondo hayi ukuthi iqala ejele ngoba esesejele ufika ahlala ejele khambe ngokuthi usehlale isikhathi esingakahlala ejele ingqondo isithi PTT cha qale kanjalo. Iqala ngosuku agwetshwa ngalo leyo nto. Ingqondo yakhe iqala ukucabanga ngenye indlela. Nawe nje ukuyibuke lento kuthiwa usenkantolo wenzile icala olenzile okay. Ngoba uyazi umuntu uyalenza icala alenze uthothi umuntu ulenze purposefully. Ulenze intentionally. Uyabona kodwa uma eselenzekile icala selibonise icala manje seliyinkinga usuke eseyisola noma ubani usuke eseyisola. Omunye ungamuzwe ethi angiyisoli mina ayikho leyo nto. Yabo kunabantu la uthola ukuthi ufetshelwe umfazi. Yabo umfazi walala nenye indoda kanjani wavele wafika wababamba wavele wabasakaza ngenhlamvu. Uyayenza lo nto usuke yenze purposefully usuke yenze intentionally. Kona ngifuna ukukutshela uyabona mase kuthiwa usebanjiwe usuke esecabanga ukuthi ngcobe kuthiwa wenze ngenye indlela. Ngcobe kuthiwa ngibashile ngavele ngahamba yazi. Yabo yonke isuke isenhlizweni yakhe engangakutshela wena mayekhuluma nani engakhuluma ngisho ngaphambi kwenkantolo athi hayi ngiyenzile lento futhi angiyisoli. Usekukhulunyiswa ukuthi uzwe inkantolo ikhuluma kanjani. Usekukhulunyiswa yilokho ukuthi uzwe inkantolo ikhuluma ngaleyo ndlela esuke ikhuluma ngayo hayi ukuthi usuke esenziwa yini. Uyabo now ngifuna ukuveza lento. Ngifuna ukuveza ukuthi kahle lento yokuphithanelwa ingqondo iqala ngesikhathi kuthiwa nje namhlanje siyagweba udilika jele. Same time lapho ingqondo iyaqala ithi PTT. Kwamanje usuke secabanga ukuthi ish ngoba why ngisho kanje. Omunye uzothi uyazi kanjani lento wakwagwetshwa yini wena udilika jele. No angikaze ngigwethe udilika jele mina. But ngikhuluma ngokuthi mina bengibabona abantu uthothi ugwethe udilika jele ngimbone esefika lapha nje umbone ukuthi hayi ingqondo yakhe ucabanga into lo muntu lo uthatha uyabeka ngengqondo. Yabo ukuthi ukhuluma naye kanje ubonja akakuzo avume ngesikade. Yabo athi ufethu uthini uyabona kwakhona lokho ngijobo manje umbuka nje unga understand kahle uyabona nje lo ndoda engathi ayi inenkinga mentally kanti usuke enganayo inkinga mentally kuphela usuke nenkinga even emotional. Uyacabanga lo muntu ngesenzo sakhe asenzile usebona nesigweba sesitholile ukuthi singakanani. Cabanga ke usuhlele ejele. Uyabona mina angiveze lento. Ngigwetshwe u12 years ne. U12 years uma ngena ngaphakathi uyazi ngisahlale nje usuku olulodwa eziwu2 kwaphela isonto elilodwa kwaphela amasonto amabili. Ngangiyibuza ngithi ngiyophuma nini yini. Ngathi ngiya ku CMC wathi hayi A group uzothola emva konyaka. Uzothola A group usukwazi ukuthi uma uthola uA group usuzwa ngithi ungena ejele ungena ube uB group. Yabo uma uB group ushuthi uma kuthi uyavizithwa usuke ngathini amalungelo akhe ejele asuke limited in a certain way. Understand? Awufani nomuntu osewu-A group. Yabo wena ma uB group usafika ejele sathi uB group. One mekuthiwa umuntu ogwetshwe isigwebo esiwu maximum. Uyabo isigwebo esiwu maximum siqala ku 12 years njengoba ngisho mina ngangena ku maximum isigwebo esiwu maximum siqala ku 12 years. Ngangena ku maximum. Yabo one usuke ungeke ukwazi ukusebenza ejele. Yes usukungeke ukwazi ukuthi uma uvisithe umuntu nibukana naye umbone ngale kwewindi wena ungala nikhuluma kune speaker la kune speaker futhi ngakuyena nikhuluma espeakeni kanje. Yezwa lonto
futhi akakwazi ukuphathela into edliwayo uyabo lonto ukuphathela mhlambe lezi nama cosmetics kuphela yabo phela mhlambe ke nogwayi ke yabo kodwa mawusu A group usuhlala naye kanje nanti itafula la ngihleli la itafula la nangena ngale siyahlala ngikwazi ngisho ukumbamba ngesandla yabo sikwazi ukuthi sidle sobabili yabo le nto le futhi mase ngu A group uma ukuthi mina ngigwetwa ngesikhubo mina ngagwetwa 12 years nje sengakwazi ukuthola umsebenzi ejele yayizwa le nto le so yonke engihlukumeza into engifuna ukuyiveza ukuthi think about umuntu ekuthiwa ugwetwe ke u-life sentence uma ethi uyafika lapha ku-CMC athi uMC hayi umedium uyothola musushaye 12 years 6 months yes 12 years 6 months uyima uthola uyima uyobuthola umedium u-A group uzothola nini hawu A group uyothola after 1 year 8 months noma after 2 years understand so yonke leyo nto leyisuka ikuhlukumeza yabo uyabona khona la kunabantu enihleli nabo labashaya u15 bashaya u12 bashaya u18 uyabona nje bangcono lapha leyo nto leyo khona into eyenzayo engqondweni yakho uyabuka wena ukuthi ekuthu mina ngiyophuma nini la umuntu uyabuza mebethi uyothola A group uyothola njalo A group after 1 year 8 months or 2 years bese kuthi medium uyoze uthole after 12 years 6 months ukuthi wena uyoqala kwakho ukusebenza nje uyosebenza uyokwazi ukusebenza after 12 years 6 months umuntu ubuza indaba uthi okay ukuphuma kwami ke kuthiwa hayi cha phela nje ubusha u-life sentence nje khohlwa nje indaba yokuphuma ukuphuma kwakho kuzoya ngejele ukuthi liyakubonelela nini kodwa lingakubonelela uma usushayile u25 years uvela ubonke inkinga le 25 awungitshela mhlambe lapho una 40 ngithi uyabona into yenzani leyo nto yenza ukuthi ingqondo yakho ibe nenkinga lo muntu lo uphila impethu kanzima ejele yonke leminyaka uthothi azawushaya u25 years awuqeda phuma mayephuma umcabango lo muntu uzobe njani ingqondo yakhe izobe njani mase kuba ke labantu labo uthothi umuntu uyiswe ebhongweni wafika wahlaliswa yedwa lapha yabo le nto waxoxa namaphela yabo le nto akekho umuntu axoxa naye uyezwa le nto unikezwe iBhayibheli la vele lo muntu automatically bebethi befika nathi kuthina lapha befika ukuthi baphume ebhongweni besinaye wesiviki wathatha wayiswe ebhongweni uma isebuye ebhongweni ubone ukuthi hayi ingqondo yakhe isithe kuba nenkinga yabo so ilabo bantu uzobona bekanjalo uyezwa le nto le not ukuthi bonke abantu abake baboshwa bayahlanya lo uyabona nje labo bantu abakhuluma leyo nto bakhuluma into engekho bayahlanya bonke abantu abaphuma ejele bayahlanya hayibo kahleni bo angeke ngibuze imibuzo napho umongameli benu abantu abakuma-politiki nani baboshwa nje uMandela ngithi kwathi wahlala iminyaka engaphezu kwa20 ejele engaphezu kwa25 njengoba ephuma wayesehlanya nje ngithi uyabona lo muntu wahlala uyafana nomuntu wayeshaya u-life sentence lo muntu kodwa waphuma waphathizwa waphatha bona abantu laba bathi umuntu ophuma ejele uyahlanya iningi labantu ama-ministers nani abakupolitiki abaningi abantu abaniphethe la eSouth Africa baphuma ejele baboshwa kodwa manje bakwazi ukwenza ama-laws aphethe nina ngizothini-ke bayahlanya labo bantu phela igama mele lithi bonke abantu abaphuma ejele bayahlanya kusho ukuthi wonke umuntu okwaboshwa uyahlanya yabo bese-ke ama-viewers nawo anengqondo ethatha kancane yabo ngoba phela bakhona abantu abafani kuma-viewers ubona nje abantu emphakathini nakubona abantu abafani iy'ngqondo zabo ayifani kona abantu obona lo muntu uhlula ukucabanga lo uhlula ukulalela isitatement esikhuluma umuntu acabanga ukuthi le nto ayisho lo muntu iyiqiniso mina ngamanga yini kona umuntu ongathiwa uthiwa use bonke abantu abaphuma ejele bayahlanya bangakona abantu baziyo baphuma ejele abahlanyana
bonke abantu abaphumejela abaziyo wena bayahlanya. Yabo, why don't you ask yourself that question? So lo abantu nje yabo nje yonke lento ekhulunywa ngoba yabona makwaqala kwakhuluma umuntu ekuthiwa ujele. Nina ababukeli niyaqala ngivina ama channels afana nalawo ama podcast afana nalawo njengomkhanya kude. Nigcine senithi hayi lezi iboshwa ikhuluma amanga. Nizwa ngomuntu ongakaze besiboshwa yena besebenza ejele. Antshele futhi yena futhi ethi hayi intamba babekela valwa nje ijele ila kuqalwa khona leyo mkhuba. Umbuzo wami usuke seyibona kanjani ke leyo mkhuba ngoba suke selivaliwe ijele. Yena usuke engekho lapho uyibona kanjani leyo mkhuba? Awuyibuzi yonke lo mbuzo. Hayi phela siyezwa mase kuthiwa isivelile into. Niyezwa base kuthiwa isivelile into. Wayezwa le eyayivelile. Pho uyindaba uthi bonke abantu benziwa leyo nto. Fana nokuthi kuqhamuka umuntu nje azothi hayi mina ngoba nakho ngujele washa ejele mina ngiyazi ku 1 no 2 no 3 no 4. Usho lo muntu usebenzela eMaritzburg. Kodwa uthi into eyisiboshwa nje eSouth Africa. Uyabo? Wazi ngani indaba yempilo yaseWestville lo muntu obusebenzela eMaritzburg? Uyazi ngani impilo yaseJohannesburg ngoba usebenzela eMaritzburg? Uyazi ngani impilo ephilwe ejele laseEastern Cape ngoba usebenzela eMaritzburg? Aniyibuzi yonke leyo mbuzo nivele nivumele laba bantu ngoba nazi ukuthi nale mentality ukuthi ayisiboshwa vele fuck off indaba yesiboshwa. Yabo? Kanti vele nikhumbule phela ukuthi isiboshwa nazo siwumuntu. Yabo? Kwanani la kuma viewers kunabantu la kuma viewers abenza amacala anzima kabi ukuthi abakaze babantu. Yezo lonto. Thina ngoba saba nalelo bhadi lokubanjwa. Futhi mina ngisho ukuthi ibhadi inhlanhla. Ngoba angibaleki ndawo. Angibalekele emaphoyisa, angibaleka ngenzi lutho. Wena ongakazi ubanjwa usenkingeni ngoba uyitshela ukuthi you go through with everything. Awazi ukuthi athina ama circumstances okwenza into eyicala ngoba awukazi ubanjwa. Uyibona uyisigebengu esiphezulu wena bese ubiza ama ex-con ngokuthi hayi fuseke indaba yesiboshwa as if wena you are innocent. Yabo? Kunama magistrates yezo enza amacala kodwa gweba abantu. Yabo? Njengoba magistrates ekwazi ukuthi amukele ibribe yokumuntu kuthi umuntu icala kalenzanga lenzile amukele ibribe. Ama magistrates akwazi ukwamukela ibribe yokuthi umuntu icala ulenzile engalenzanga akhokhelwe abantu abathile kuthiwa mgwebe. That is crime. Ukuthi yena akaza abantu ngoba uyena ohlele esihlalweni sokuthi anikeze abantu igwebo. Kunamaphoyisa enza amacala. Amanye awagijima nama drugs la. Amanye abasebenza the same uniform ukubamba abantu inkunzi. Ukuthi akaza abantu. Yabo bese kuqhamuka labo bantu abasebenza lapho. Even ikubona ojele labo nabo ojele abenza amacala anzima kabi. Bafaka ama drugs ejele benza yonke into ejele. Eyicala ukuthi akazi abantu usezophuma la usezoqhamuka esethi lana hayi wonke ama ex-con ayahlanya bonke labantu ejele babhejiwe. Uyazi ngani yonke lento ngoba uthi wena ijele suke selivaliwe. Ijele maselivaliwe basuke ngipha amaphoyisa basuke ngekho. Asuke ehleli le ema-office awo. Uyazi yindaba uthi bonke kusho ukuthi wena kulelo jele usebenza kulona zonke ibothwa seziye esibhedlela nje kuthiwa ibhejiwe. Hayi guy come on. So into engizama ukuyiveza ukuthi it's not bonke abantu abaphuma ejele ababa nenkinga yokuhlanya but bakhona abanjalo. Iperspective yami ithi ke abantu umuntu lo muntu isuke imqale ngesikhathi egwetshwa lo muntu. Egwetshwa isigwebo naye asibabazayo ukuthi awu uyabo acabanga umndeni wakhe acabanga izingane zakhe ukuthi uzele. Mengazela acabanga ukuthi ish bengisathi ngisafuna ukwenza u1 no 2 no 3 empilweni. Okusho ukuthi sengiyofela ejele. Bezwe lo yonke lokho kucabanga kanjani igcina into siba i-depression, igcina siba igcina se-stress ngale yonke, igcina siba i-depression. Bezwe lo bese ba mentally ill lo muntu. Abanye babo bayakwazi ukubelana nayo le nto bengaze befike kuleyo dimension. So bengizama ukuthi ngivezele ngiclearisha le nto ukuthi abantu ababe naleyo understanding. Khanya kude TV
ni subscribe bafethu, ni like, ni comment.